manzonzo Joselinda beshisayo Nomisimus manzonzo Bahlukene phakathi abalandeli bamaskandi ngokubonakala kwegcwame elisha nomama kaPupu. Ngubingelele pha ngamukele buyele emakhaya kwesimanzonzo bothula khona indaba zamaskandi. Buyele emakhaya ke ihlone phakathi imbono yabalandeli bamaskandi emva kokuthi kubonakala ivideo lapho khona igcwame elisha libonakala linomama kaPupu. Kuzokhumbula ngempela ukuthi eminyakeni edlule kuye kwaba khona indaba zokuthi ngempela laba bobabili ngempela basathandana noma benengane ke okuPupu okuyingane egcwame elisha, kodwa kwi-reality show kaKhuzani kwavela umama kaPupu sengathi usethandana nomlandeli ohamba phambili kweza kaKhuzani. Kwaze ngempela kwaphenduka ihlanga ngempela ukuthi igcwame elisha lithathelwe intombi umuntu ozwana noKhuzani lo obizwa ngokuthiwa umsoco. Mbona emakhaya ukuthini uphawu lwakho ngokusabalala kwale video ngoba kubonakala ngempela igcwame elisha ligibeza umama kaPupu emotweni. Abantu abaningi ngempela bathe abantu abake bathandana baza baba nengane labo bantu labo ngeke bephinde behlukana. Mbuye emakhaya ngabe ngempela kuyitembini ebonakala le video noma ngavele njengoba abanye besho ngempela ukuthi kumele ngempela labo bethu ukuhlangana ngoba banengane ebahlanganisayo. Ngabe kuthini kuphawu lwakho mbuye emakhaya ke ngale video le ebonakala la? Siyabonga. Ake hlangane comment section sizwe uvo lakho. Sibonge kakhulu mbukeli emakhaya.